Umbuso uthi ukuqala kokuqulwa kwaleli cala ngoNhlaba kuzokwenza ukuthi nemindeni yezisulu ithole ubulungiswa. Abasolwa abahlanu ababoshwa kuleli babhekene necala lokubulala, ukuzama ukubulala nokushushumbisa ngemali. Baboshwa ngoNhlolanja ka-2024 kanti bese kuphele izinyanga bekuphonsela inselele ungakhululwa kwabo ngebheyili. Inkantolo ithe ungabibikho kwabasolwa ababili abasagcinwe eSwatini angeke kuphazamise ukuqala kokuqulwa kwaleli cala. Umshushisi ucele ukuthi leli cala ledluliselwe enkantolo ephakeme yaseThekwini. The matter against you is now trial ready. It is now transferred for you to appear in the Durban High Court or in the High Court sitting in the Durban Magistrates Court. Sisekhona KwaZulu-Natal lihlehliselwe uLwesibili oluzayo icala elibhekene nababili abasolwa ngokubulala ikhansela laseMandeni uPhendukani Mabhida. Bebevele enkantolo yemantshi yaseNyoni ngecala lokubulala nokuzama ukubulala. Ngakolunye udaba sigodliwe isinqumo ecaleni elibhekene nezithandane ezimbili eyisolwa ngokushushumbisa izithombe zezingane zigila imkhuba. Laba bebezofaka isicelo sebheyili namhlanje enkantolo yemantshi yaseRandburg. Ummeli wabo uqinisekisa inkantolo ukuthi bazovela njalo enkantolo uma benganikezwa ibheyili. eGauteng lihlehliselwe umhlazi ngama-25 icala lokuthumba nokushaya elibhekene nomfundisi uPhaseka Mporo Motweneng. uPastor Mporo ubevele enkantolo yemantshi yasePalm Ridge namhlanje.